Ufanele kweli. Baba kufanya tumisika manako. Bayete kose na manka. Una wetu ukulu. Usheze sana sobo kosa. Hallelujah, hallelujah. Utuumuna mudaki kasumu kosa. Isimo sifanele na samabate. Siamonga. Wetu mkuru simanate. Wetu kasa. Sema kosi utumo mfanele wana kosi nasibongo sonke uyakazimula Jesu amabandla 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 Asibingelele emshadweni abefundisi bonke abakhona abazali bonke nabashadana nabakhali ngegama elihle lenkosi uJesu. Haleluya. Ngibonga kaNkulunkulu isibongo ngokaZuma isindisiwe umthethelelizo. Amen. Ushadile futhi nonkosikazi wayedwa wesifazane. Amen. Kakise. Nashadana wesifazane. Haleluya. Baphandle kokubambezela ngizofunda izwi lesesihlala phansi. Amen. Ngibona ngathi abantu abawaphethe amabhayibheli. Akangifundele ophethe iBhayibheli lesizulu incwadi ka1 Peter chapter 2 verse 4. Incwadi ka1 Peter chapter 2 verse 4. Ngiyagcinwa noma ungathini wena esandleni. Yeah.
awuphili. Sondelani kuyo. Iyitshe eliphilileyo elinqatshwe ngabantu. Kepha kuNkulunkulu likhethekile likhulu. Awushayi nosana. Verse 7. Ngakho kini elikholwayo likhulu. Kepha kwabangakholwayo itshe abalinqobayo abakhe yinani laba inhloko yegugu. Izwi lakho liyaphila baba. Sincede ngalo ntambama egameni lika Jesu Kristu Nkosi. Amen. Bazalwana angikhulume ngaleli nje bese ngihlala phansi. Lithi iBhayibheli, haleluya. Lelitshe likhethekile. Kodwa abantu abakhayo balinqaba. Noma abantu belinqabile. Kodwa uNkulunkulu ulikhethile. Haleluya. Uma bazalwane kwakhiwa yonke into yakhiwa inesiqalo. Makwakhiwa indlu ine foundation. Haleluya. Indlu ayakhiwa isuselwe phezulu kodwa iqala phansi ku foundation. And mawenza foundation angathi uyamosha ngoba mawenza foundation ufica umhlabathi umhle kuhle kwi ground elisha bese uyalimba. Ulimba ngathi uyalona kanti ufaka foundation. Haleluya. Zonke izindlu ezakhiwa uma siqala sokwakhiwa ithi khona iplan nerufu ibonakala noma ingaba yinhle kodwa into ebalulekile ekuqaleni kwezinto ifoundation. uNkulunkulu before izinto iqalwe lithi iBhayibheli wabona kukuhle ukuthi akhethe lelitshe elelitshe lihle likhethekile kodwa bakhe balinqaba bathi uNkulunkulu walikhetha. Haleluya. Insizwa neyintombi zalinqaba bathi uNkulunkulu walikhetha. Namhlanje uNkulunkulu usalikhethile. Akunandaba amadoda alibalekela. Abanye bakamshamasonto bakha ngaphandle kwalelitshe bathi alithi ngeke lelitshe bathi uNkulunkulu ulikhethile. Haleluya. Noma ningabalekelwa ngamakhosikazi ahamba eyinkonzweni ashumayela yeke lelitshe bathi lithi iBhayibheli uNkulunkulu ulikhethile. Ekhona amadoda amakhulu aneyikhundla eyiphakeme uNkulunkulu wayeka wakhetha lelitshe. Elithi iBhayibheli lanqathwa ngabakhe lanqathwa ngabantu abakhala. Namhlanje abantu bayakha kodwa bayakhohlwa ukwakhela phezu kwalelitshe. Abaningi abantu mabakha, haleluya, basebenzisa iplan ukuthi ifoundation yalendlu ijula kanjani, ububanzi bayo bungakanani, kangangokuphakama kwendlu. Imindlu yakhiwe ifoundation ibheda, leyo ndlu iba nama-cracks phezulu, hayi ifoundation. Noma ungayipenda ngopenda omhla kanjani, mayibheda ifoundation leyo ndlu iyabheda. Ivela imkenke noma ungathatha ipolifila uvala imkenke uthi uvala lokuvula komndela ngoba ifoundation iyabheda. Oh haleluya. Noma ungayifaka irufu ebizayo edulayo ufaka irufu yamane enkulu but mayibheda ifoundation nobuhle berufu ayibonakala ngoba ibonakala isitshekile. Umonakalo wefoundation ubonakala nakwirufu. Hallelujah. Sanzafana. Uma kwakhiwa ikakela ukuthi kwi-foundation uyalifaka ilitshe elikhethekile. Uma wafaka wonke emfundweni yakho oyifundayo i-foundation yayo likhona ilitshe elikhethekile na. Ingakho namhlanje uthola ukuthi abaningi abantu abafundile bakhuluma isingisi emajele bakhela imfundo yabo entweni eyishe bakhohlwa yitshe kwi-foundation ubukopho bugcwele bathi ingqondo empty. That's why iBhayibheli ihlezwe basha emoyeni wengqondo. Kuthiwa thatha i-mathematics uyifake le equation Zuma hlala amandini. Akuniseninyanga thothi ngena makotuza kushona ilanga. Noma ungayifaka i-mathematics subtraction kodwa ku-spirit of mind umoya wengqondo makungekho lutho ushayisisa esikhulu
khona esipotini ngoba i-foundation ikhona but itshe libakwanga itshe li-rejectiwe wakiwe but itshe likho ayakha kodwa bani-rejecta but uNkulunkulu ukhethile nakunomshadweni wakhayo lingalimuvile litshe haleluya kuwona ama-foundation lelitshe liyangena noma ungakho umnotho wakho uma lo mnotho wakho kanti alifaki lelitshe lo mnotho wakho uzoba nenkinga phezulu kanti i-problem iphansi. Hallelujah. Uthiwa ukhona ibhilidi phesheya lalihle kunawonke. Wathola kathi umnikazi wale bhilidi mayelibuka lapha phezulu inama-cracks amabi. Liyaxhayeka linemkeke. Wabiza i-architect. Hallelujah. Wathi ayise izohlola le bhilidi wayilinda lapha phezulu. Yafika i-architect yafika yahlala lapha phansi ground floor. Wathumela wathi ngibizele umuntu akeze la ngizombonisa inkinga la ikhona. I-architect yahlala phansi. Yangaya ehlaleni nje. Waphinde washawuca ngephezulu tshela leyo ndoda ukuthi ayikhuphuke. Yathi le ndoda angikhuphuki. Wathi ama-cracks ala phezulu. Ithi le ndoda qala before so check ama-cracks. Ake so check i-foundation. Mama fika kwi-foundation kanti security lala ekhaya liyakhe qala kuthulumu belokhu lidebhula i-foundation lithatha iy'tini nga-2 nga-3 liyokwakha ekhaya i-foundation iyashota kukhona iy'tini esezarimuva manje indlu yonke iyawa wathi yehla kaphoke khona inkinga yikho lapho iwi-foundation. Haleluya. Ungabona imishado ishupha kangaka namhlanje khona abantu abasemshadweni kathi base-ICU bayagula bephula kwembeso sesisele umntondo iproblem ayikho lapho isekuthe nomshado msukene wakhiwa yafakwa yini cornerstone wafakwa yini uJesu noma wabekwenzeleni awukho umshado ngama uJesu lafakwanga uyani cornerstone. Haleluya. Noma uphesha nama-chips nama-sweet kodwa my foundation is better. Noma uphesha nama-trips aphesheya nama-holiday but i-foundation mayiphetha ekulunge. Noma uphesha ngezipho nama-gift uyabona mfethu noma ungathengela lo mngakho umthengela ibhaloni but noma wa-remove i-cornerstone wasusa leli nje lapha foundation kuzoba nama-cracks emshadweni wakho. Noma ungawakho uzufika phezulu kuze kube khona i-floor i-stand but i-foundation uma kuvele litshe kuzoba nama-cracks phezulu. Ubona into zakhe ngathi ziyabhededa ucheck ukuthi kwi-foundation likhona yini lelitshe. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu likhethekile but abantu lidelelekile. That's why namhlanje amantombazane nensizwa uma kushukela ngoJesu bathi abamdingi labantu abangamdingi kodwa bayakha bathi bakhe ikusasa bakhe ifuture engenaJesu kanti umqalisi nomphelelisi wezinto uJesu. Lithi iBhayibheli zonke izinto zadalwa uJesu zadalelwa kuJesu zadalwa ngoJesu akekho umuntu onenzutho engalwenzi ngoJesu mayingekho i-cornerstone lento yakhe ayizowa. Noma ungaba muhle umjolo wakho akusho ukuthi ujole kahle uzoshada kahle. Haleluya. Ngoba futhi umjolo akusiyindlela emshadweni umjolo indlela embhedeni. Ingakho abajola abaningi bayakhulelwa kodwa bengashadile. Uma umngela uJesu sindiswa bethi uyoshada kanjani ungasajoli. Kusho abantu abangashadile bathi uyithola kanjani into abangayitholi. Haleluya. Ungangekho uJesu entwana noma engakhiwe bendle kona amasonto namhlanje mahle but uJesu akekho kulawo masonto ukhishelwe ngaphandle lawo masonto awena inqubekela phambili ayawa noma engalakha lo mfundisi lize libe likhulu but ulakhelize. Haleluya. Kunjani emshadweni wakho? Ikhona i-cornerstone kulo mshado wakho wamfaka uJesu noma wafaka abakini wamkhipha uJesu. Haleluya. Uyaplana uplana ukuthi uzoshada kulo mshado wakho uzomfaka uJesu noma uzomkhiphela ngaphandle.
uyaplana ifuture yakho. Kule future oyiplana uzomfaka uJesu na noma uzomkhiphela ngaphandle. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uyitshe legugu elikhethekile elalethe ebantwini ukuba sonke masaka sakhe ngalo noma sakhe imishado siyakhe ngalo. Emshadweni omningi namhlanje mongacala abantu abakuthi phumani kulo mshado bangaphuma begijima ngoba kumnandi, kodwa kwenziwa ukuthi umshado mubi, kwenziwa ukuthi msukane bewakha abawakanga nge-cornerstone, abawakanga ngaleli litshe elikhethekile. Hallelujah. Namhlanje sesiyolala awumdingi lo Jesu, awuyifunde cornerstone. Abanye bake bakha ngayo babuye bayihosha batsabheda senze mistake bayidonsa nento. Abanye basamemezela namhlanje bamemezela kulapho abakhele kulo bathi sibuya khona isizwe. Hallelujah. Bayakhila imizi yabo abanye kumnandi ngoba uma wakhinto uyakha lela bhilidi lakreka sekugcwele abantu selenza imali eningi but kwasho ukuthi ifoundation yonakela. Khona namhlanje uzalukwazi namakhehla mawuthi uyasibheka nesalukwazi nekhehla ubona isisakelo somshado waso. Abaningi abantu namhlanje sebekhule badala bahlonjwa ngekudla zabo, kodwa mawumbheka indlela abheda ngayo akubhedi yena, kubhedi ifoundation yakhe. Ngesikhathi akhula kiwo la limuva lelitshe. Ingakhona namhlanje uthola ukuthi eyikoleni akwakhiwa khona ifuture engane. Lelitshe liyakhishwa uthi ufuna ukuthandaza kathandaza enhlizweni. Nasema-primary la kukhandwa khona abantu, ngoba noma ungabe usomabhizinisi kodwa ukhandwe primary, noma ungabe umfundisi kodwa ukhandwa lapho ufundisa ukubhala igama lakho, kodwa kuleyo ndawo kwakhiwa khona ifoundation yomuntu. Ngisho imishado yakhiwa lapho, kuphuma omama bakusasa namadoda akusasa, kodwa kuleyo ndawo lithi iBhayibheli kuleyo ndawo kwakhiwa kuyona abakhi balinqaba lelitshe, likhishiwe lelitshe lalahlwa ngaphandle. But uma ufuna namhlanje ukuthi noma sengakhile lelitshe belingekho, kodwa ngiyafisa ukuthi kulo mshado wanamhlanje ngilibuyisele endaweni yalo. Ngeke ilunge into zakho noma ungayenyangeni, ngeke ilunge noma ungahlala kwasangoma, ngeke ilunge noma ungagcwala imitha emzimbeni. Indaba yakho ngomsukweni wathatha lelitshe walibuyisele endaweni yalo. Uzivala amehlo sithandaza. Injani impilo yakho namhlanje? Nangu uJesu evula izandla. Lithi iBhayibheli abeza kuya kabalahla kodwa uyabakhona. Abantu abasenendaba nawe kodwa uJesu unendaba nawe. Abantu abasakufuni but uJesu uyakufuna. Ithemba liphelile kuwe but ngoJesu lingavuka. Nabahlangana nawe bakhulufela amathe bakubiza ngenkunzi esikhona but uJesu namhlanje uyathanda. uJesu akasona isitha sakho. uJesu wakufela wakulengela. Nayinkinga abantu abakuhlekela sona uJesu ufuna ukuyiqeda, kodwa kuphela mawuvuma ukuthi lelitshe lingene kwi-foundation yakho. Wakha kanjani uJesu engekho? Izoma kanjani lento yakho uJesu engekho? Uzophila kanjani nomshado umqaliso umshado engekho? Ufike nabangani bakho nemshadweni kodwa empilweni wedwa. Nezalwane maningi kini kodwa empilweni wedwa. Le mpilo ifuna ama-decision akho. Uyayibuyisela yini cornerstone endaweni yayo? Uyamrejecta yini uJesu namhlanje? Hallelujah. Nibaningi la nisebenza khona but empilweni yakho wedwa. Nibaningi nala usonta khona kodwa empilweni yakho wedwa. Nangu uJesu namhlanje evula izandla. Phakathi kwezona zakho nawe kule indoda uJesu. Wayinikela ukuthi uzofela. Wayinikela ukuthi uzolengela wena. Ukuze zonke izinto senzayo abe yi-foundation. Sisavala amehlo. Wena uthi uJesu mina ngiyakudinga. Noma bakufuna abantu kodwa ngiyakudinga. Cela uvele ulule isandla sakho ngizokuthandazela. Umekhona noma uyedwa othi Jesu ngizwile. Angifuni ukufana nomuntu ongezwanga ngizwile. Jesu ngicela ube yinkosi enhlizweni yami. Ngicela ukuyihlanganisa nawe namhlanje. Phakamisa isandla sakho bese siyathandaza. Thank you Jesus. Phakamisa ivune sakho selule sizothandaza. Hallelujah.
ungabesabi labantu siyabonga. Sibonga Baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sibonga izwi lakho. Lena imbewu egarantiwe. Lena imbewu engaphehlwa. Lena imbewu ephilayo. Uthe wena Baba awulinisi izwi lakho njengemvula. Libuyele emuva lilambatha. Liyawenza umsebenzi izwi lakho. Asilingabazi izwi lakho ukuthi lisebenzile. Sebenzile Baba egameni lika Jesu. Ingakho Baba ngoba into zakho zamukele ngokukholwa sithi Baba siyabonga. Baba siyabonga ukuthi uye waphakanyiswa kulomshado. Uye wabekwa kulomshado. Uyitshe legumbi elanqatshwa ngabakhi kodwa kuNkulunkulu likhethekile futhi liyigugu. Siyabonga. Siyabonga. Mkhonto ohlaba inhliziyo. Hamba babulungile noma siyoyivala lenkonzo uqhubeke Baba ukhulume ngalendaba yetshe legumbi. Siyabonga Nkosi yamakhosi kusisa umkhonzi wakho okhulume ngaye. Baba ensukwini zokugcina asisabambezeli Baba sikhuza okhuzekayo samukela okufunayo ongakufuni Baba siyadlula ngoba isikhathi siphelile. Siyabonga izwi lakho olikhulume kule ndawo. Akekho ongaphuma lada ngizwanga. Sizwile Nkosi ukhuluma Baba ngoJesu Uyitshe Legumbi elanqatshwa ngabakhi kodwa kuNkulunkulu liyigugu futhi likhethekile. Kusisa umkhonzi wakho qhubeka nokubusela umcimbi ngegama lika Jesu. Amen.